Aw. Nangu-ke lo mngane wakho ukhuluma into engasiyona. Ukhulumane? Ukhuluma into engasiyona. Uqamba amanga. Hayi, akusiyena umngane wami. Yo. Happy New Year, guys. Namanje kusawu Happy New Year. Noma sekumhla ka-8. Yeah, man. Phela ngisho ngoba kade ngangigcina last year, man. Sasinawe nje ngomhla 31 ndoda. Yeah, man. That was last year, man. Mayo, ngikuze ngizomshalo. Hayi, Dlamini. Hawu phela uyazi Dlamini, umakhelwane wami akawuvali umlomo ngawe. Kunini wayekhala ngawe? Ufuna inamba yakho. Hayi mayo. Nginomfazi mina. Ngithathe wena loyo. Cha phela Dlamini, bengingasho mina ukuthi ngithathe. Bese ngidlulisa umyalezo nje uma khuzwa ngumhlonipha kabi. Yo, gents, iblengane nikhuluma ngaye fela kanganga Dlamini. Usililo wakugaba. Loyo, vele ngangekho serious ngaye. Yabo dog, mina nginentombi egoli entswempu. Yabona umzamo mbatha. Ngathi ba amawele. Hawu kwasuka lokho. And dog ba rich kuboka le yangani. Inokufika ngeFerrari uzongivale Soweto. Kuhlanya abantu elokushini dog bese kuvela ikushintshe kudrive mina. Ha. Dog, ngiyakutshela yabona the last time ngicina ukuye egoli. Sayibish. Alokhulu andle egoli. Yeah. Sahamba sayiLimpopo. NaseLimpopo lokho futhi. Yeah, ngiyazi. Ingakho safike eLimpopo sathenga impahla siza la eThekwini. La khona ulwandle. Okancane Maxwell. Ngicela ngiboleke ifoni yakho nje kancane konke ngifuna ukuyicheck ukuthi ibalansiswa kanjani. Easy man. Yabo lapho lengane inokuvela inginike icard. It's black card. Yezwa leyo nto. Ngisho uma wawe uyazi mase kufike mina uyabona sekufika umkhonyana wangempela ke manje ngifike ngihlala lapha uma khona couch lapha la ngibuka iback screen. Konje ubani igama lika bhuti wakho lona ukumvashela egoli? Umandla. Ngiyakutshela yabo ngisho umandla uvela sathi yabona la umshado lafanele uthathe la. Ngimtshela ukuthi yabo le ithe izokunikeza imali ngilobole plus ngizoyilobola. Hello Mandla, ukhuluma noDlamini la eThekwini, umakhelwane kaMaxwell. Sawubona baba Dlamini. Ngabe konje ubani igama lentombi kaMaxwell yalapha egoli? Hayi uMaxwell nayo intombi ngala. Iyodwa nje intombazana azwana naye futhi naye hayi ngoba izwana naye. Kayishela iminyaka ewu4. Hayi siyabonga. Angivesela le thombe ethi umvesela zona. Sisi kahle ngempilo yini manje